Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabela ingane ngasesikoleni ezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola, ukubethela umuzi uqinise nesibaya, ukucupha umfazi eze wena wedwa noma indoda, ukucupha ithuna, ukubamba umthakathi, ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki, ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi, ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla, ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini, uhlushwa ikhanda elingapheli, unenkinga yamagobongo, isigaba sokugembula, ukulahla isilwane, uqondisa umsamo otekile, ukuvusa induku, ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo, ungabathola abantwana, kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamulajuqu, iklina ngaphakathi. Uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139. Siphinde inombolo 072 43 12 139. Woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Kufanele zinjalo uyazazi. Uyithuluzi. Khathide. Uvuma kanjani iqhawe umgqumini? Ngabe ngempela Khathide lenzondo ekhonjwa kuwe. Yokuthi umgqumeni ongamfuni ngeqiniso yini Khathide? Uvuma kanjani ukuthi uzothatha ingane yeNdidane iyochonywa lapha? Iyobulawa ifakwe emsamo kungafanele noma kuthiwa igagga likanani noma kuthiwa igagga likanani sengakayiboni igagga ngempela legane igagga impela. Yabona ngiyakubonga Gempo kaNgcobo, yabona pho kaNgcobo ngiyakubonga ngoba uyisithuthi impela sigqishambana lesi kodwa uyakwazi ukuyipopola izinto ezingona izinto ezinye noma uzone nawe izinto kodwa lento wayenzayo ukuthi ubiza ingane yebhova wabiza ingane eyeNdidane ndawonye. Lezi ngane azazi macala oyise noyise mkhulu. Wakwazi ukuyihlanganisa ndawonye kwaze kwavela isithombe esisimangaliso. Mayishutha lezi ngane zinga-eggs zishutha natural. Kwatholakala iphozi efana nse nephozi yesithi cover iyodibhuxa yamagcokama. The history was made because of umbuso wamaciko. Ngithi ke mina njengamanje njengaNkulunkulu wama